Kungani ku-wrong ucwasa? Ucwasa ku-wrong ngoba uphikisana nombhalo, uphikisana nezwi likaNkulunkulu, uphikisana nezwi likaNkulunkulu. Izathu esibona la bazalwane, awukwazi ukufana noNkulunkulu kube ukhetha abantu noma ucwasa. uNkulunkulu akacwasi umuntu, uNkulunkulu akabheki ngaphandle. Uma ucabanga kahle, usebenzisa umqondo wakho, usebenzisa ilogic, awukwazi ukucwasa abantu. This is a common sense, ku-wrong ucwasa. Awudingi ngisho ukuba umzalwane ukuze wazi ukuthi ku-wrong ucwasa abantu. Ku-wrong ukubukela phansi laba abangenalutho, unake kakhulu laba abanotho. Ku-wrong. Udinga ukusebenzisa your common sense. But uma wenza izwi, awukwazi ukucwasa. Isathu esithathu. Uma unaka izwi likaNkulunkulu, awukwazi ukuba umzalwane okholelwa izwi likaNkulunkulu, owenza izwi likaNkulunkulu ucwasayo. Awuze uJakobe manje unyukela kwisigaba sesithathu ecabanga ukuthi isona sigaba befuna ukuya kusona. Uveza manje i-argument e-biblical. Abazi yes, i-common sense iyaphika lokho, ukufana noNkulunkulu kuyaphika lokho, but ngaphezu kwako konke uphambene nezwi likaNkulunkulu. Akwazi ukuzibiza ngabazalwane abagcina izwi likaNkulunkulu kodwa libe licwasa abanye abazalwane. This is now a biblical argument. Why ku-wrong ukucwasa abazalwane? Mhlawumbe abazalwane sibuyela kwisifundiso incwadi kaJakobe kwi-New Testament okuyiyona series siyenzayo ndawonye njengamabandla. Nami ngiyacela siphinde sivule khona kwincwadi kaJakobe. La sikhona siku-chapter number 2 incwadi kaJakobe. kaJakobe chapter number 2. Amadoda akuleli bandla kanye nami besino ukuvakashela ibandleni lase-Living Hope Bible Church eSemarisburg kule minyaka edlule. Besiya njalo ngenyanga lesikanye siyo-attenda i-men's ministry noma i-Bible study yamadoda. Ngelinye ilanga siyile lapha e-Living Hope, umfundisi u-Andrew asixoxela isitori sokuthi umkhuza kanjani umfana wakhe ma ezwile ukuthi ubehlupha uma wakhe. So at least sihlala naye phansi neyamchazele kokuqala ukuthi kubi kangakanani ukuhlupha uma wakho. Ma eseqedile ukumchazela bese yamshaya. But into engayijabulela indlela avezayo ukuthi yiziphi izathu amnikeza zona ukuthi kubi ukuhlupha uma wakho. Uthi umtshela izinto ezintathu noma umkhumbuza izinto ezintathu ukuthi akumele umhluphe. Okokuqala ngoba uma wakho, and izwi likaNkulunkulu lihlonipha uyihlo nonyoko, akumele umhluphe ngoba uma wakho. Okwesibili, akumele umhluphe ngoba umuntu wesifazane. Bible libeka responsibility kubantu besilisa ukuvikela abesifazane. Okwesithathu, akumele umhluphe ngoba unkosikazi wami and jealous unkosikazi wami, yonke into ethinta yena ngiyayishaya. So that was very clear, and I think somehow wayemfundisa izifundo ezintathu, wayemfundisa ukuhlonipha umzali okuyizwi likaNkulunkulu, emfundisa ukuvikela abantu besifazane, emfundisa ukuthanda umkayo. And I find it iveza ngempela ukuthi kubi kangakanani ukuhlupha umzali kwingane and kuza ne-punishment emva kwalokho. Njengalokhu sazi-ke bazalwane ukuthi sikuncwadi kaJakobe chapter number 2, and kulama verses uverse 1 kuya kuverse number 10 ukhuluma ngesono sokucwasa noma isono sokukhetha. Ngaphezulu kwalezi zathu umfundisi u-Andrew ayenikeza ingane yakhe, namhlanje ngifisa ukunikeza izathu ezintathu kungani isono sokucwasa sisibi. Lezathu akuzona nje izono noma izathu ey'nikezwa umuntu, izathu ey'nikezwa uNkulunkulu iqobo. Kulama verses esiwafunda namhlanje uNkulunkulu usinikeza izathu ezintathu kungani isono sokucwasa siyisono esibi nesono abazalwane ekumele ukuthi baphenduke kusona. Intshumayelo edlule sibheka isizathu sokuqala esisithola lapha kuverse number 6. Verse 5 kufundeka kanje: lalelani bazalwane bami abathandekayo,
uNkulunkulu akabakhethanga yini abampofu bomhlaba ukuba babe ngabacebileyo okholweni nezidlalifa zombuso wethembisa kulabo abamthandayo na? Isathu sokuqala esenza ukuthi isono sokucwasa sibe yisona esibi uNkulunkulu asinikeza sona ukuthi siphikisana nendlela uNkulunkulu akhetha ngayo. Siphikisana nendlela uNkulunkulu akhetha ngayo. Umpostoli Paul ubuza umbuzo noma uJakobe la ubuza umbuzo oqondile kulabazalwane ababhalelayo. uNkulunkulu akabakhethanga yini abampofu na? So ningama nithanda kakhulu, ninaka kakhulu laba abacebileyo, uNkulunkulu akabakhethanga laba abampofu na. Isathu sokuqala isathu theological simayelana noNkulunkulu. Simayelana nendlela uNkulunkulu azambule ngayo, simayelana nendlela uNkulunkulu enza ngayo. Uma umzalwane ekhetha abacebileyo noma enaka kakhulu abacebileyo, wenza ukuphambene nalokho uNkulunkulu akwenzayo. uNkulunkulu akabheki ngaphandle, uNkulunkulu ubheki ngaphakathi lenhliziyo. Nakuba abazalwane lesizathu esasibheka last time sisizathu esanele ukuthi singenza umuntu asizonde isono sokucwasa. Kodwa uJakobe akagcini lapho. uJakobe usinikeze ezinye izizathu ezimbili ezenza ukuthi lesono sokucwasa sibe yisona esibi. And yonke ngifisa ukuzoyenza namhlanje, ngifisa ukuzokhombisa ezinye izizathu ezimbili ezenza ukuthi isono sokucwasa sibe sibi, ukuze lesono sisonde futhi masibona omunye umuntu esenza oseduze kwethu noma ngabe umngani wethu noma ngabe umzalwane esikhonza naye, sikwazi ukumsola ngezwi likaNkulunkulu, simvezele ububi balesono ukuthi lesono siyisono esibi kangakanani. Namhlanje bazalwane, we are in the table and sikwi-meeting engaphezulu kwaleyo mfundisi u-Enda kade nawo nomntwana wakhe. Sikwi-meeting lapho uNkulunkulu ehleli nathi and esivezele ukuthi kungani lesono sisibi sisondeka phambi kaNkulunkulu. And uNkulunkulu usinikeza izizathu ezintathu, and izona izizathu ezinkulu even ngaphezu kwalezi mfundisi u-Enda asuke enikeza umntwana wakhe. There's a big reason why lesono kumele ukuthi sisonde njengabazalwane, why sisibi lesono. Into engizoyenza abazalwane namhlanje kulemzuzwana ngizobalula nje isenzo noma isizathu sesibili esenza lesono sibe sibi, but angizohlala kakhulu kusona. Ngizodlula ngibalule isizathu sesithathu okubona sizospend isikhathi kusona, sibheke ukuthi kungani lesono sisibi. Isizathu sesibili uJakobe asivezela sona la esisithola kuverse number 6 no verse number 7, ukhetha kuphikisana nokucabanga nokujwayelekile, lento ebizothi common sense. Izilakho uJakobe ukuthi ayenze umqondo lento eniyenzayo. There's no logic. Iphikisana nje nokucabanga nokujwayelekile, ukucabanga njengomuntu nje in general. This is wrong. Izilakho uJakobe ukuthi awudingishe ukuba umzalwane, udinga nje ukuba umuntu usebenzise your mind ukubona ukuthi lesono sibi kangakanani. This is wrong. Iphikisana nje nendlela yokucabanga ngokujwayelekile. Verse number 6. Kepha nina nimehlisa isithunzi sompofu. So nayo into abenzayo abazalwane bajivaza abampofu. Nina nimehlisa isithunzi sompofu. But bese babuza umbuzo lapha ku verse number 6. Abacebileyo kabancindezeli yini? Banudulele ezigcawini na? Verse number 7. Akusibo yini abahlambalaza igama elihle enabizwa ngalo na? Naye izinto uJakobe ayithathayo ayibeke phambi kwalabazalwane, and uNkulunkulu afuna sicabange ngawo namhlanje uma sicabanga ngalesono sokucwasa. uNkulunkulu into ayibeka phambi kwethu namhlanje ukuthi it doesn't make sense. Actually wenza umqondo into yokuthi kube khona into yokuthi kunakwe kakhulu abacebileyo bese cindezele laba abampofu. Ayiwenza umqondo. Why ingawenza umqondo lento ukuthi kunawe laba abacebile bese kucindezela labampofu? Ukuthi abacebile bavame ukuthi kube yibona abahlupha ibandla. Abacebile kuvame kube yibona abacindezela ibandla. Laba abacebile kwi-New Testament ibona bebe behind ama-sufferings ebandla. Iveza kabili le ndaba uJakobe uthi inhlupheko ngakwezomnotho ziza ngabacebileyo. Inhlupheko financial, economical, maqondana nezeyimali kuleli bandla leli uJakobe alibhalelayo beziza ngabacebileyo. Let me tell you bazalwane bekwenzakalani kuleli bandla leli.
Labazalwane laba bebehlushiwe baxoshwe endaweni zabo bahlakazekele emazweni abantu balahlekelwa imisebenzi yabo normally labazalwane uJakobe akhuluma ngabo bebe abazalwane abangasebenzi abahlala ekhaya abaphila ngokutshala nokubamba la bebamba khona imajority yalabazalwane uJakobe ababhalela bebe abazalwane abampofu nabazalwane abahluphekayo so ibandla imajority number yabazalwane ebekuyabazalwane abampofu so into ebenzeka ke laba abazalwane noma abantu abampofu ngokwalosiko lalesikhathi becindezelwa abantu abacebileyo becontrolwa bephoqelelwa begqilazwa abantu abacebileyo uJakobe uyiveza kanje verse number 6 masaphinde sibheke kuyena kepha nina nimehlisa isithunzi sompofu mehlisa isithunzi lompofu bese banake laba abacebileyo siyasikhumbula isibonelo bazalwane isibonelo lapho uJakobe enepicture khona yokuthi phambi komnyango wendawo yokuhlanganyela ume abantu ababili kume ocebile ogqoke ingubo ezinhle bese kume futhi nompofu ogqoke ingubo ezigqwalileyo labazalwane nayinto ade benza bebemthatha locebile befuzala wena uzohlala ehlalweni ephambili bese bamthathe lo ompofu nohluphekayo bathi malapho ngizokathenda late base bemathenda bahlala laphaso then uJakobe uthatha leso senzo sikanjalo uthi it doesn't make sense why ingawenza umqondo verse number 6 abacebileyo kabanqindezeli akubona yini abacebileyo abanicontrolayo nabalawulayo akubona yini abacebileyo abadlala ngani nabacindezela impilo zenu na abacebileyo ibona kade beqashisa ibona kade becharge imali enkulu ngaphezulu komsebenzi ibona kade becindezela abampofu bebaphoqelela bebacharge i-interest engaphezulu kwaloko abakutholileyo iBhayibheli lonke amafunda abaprofeti ufundo Amos ufundo Ezekhiya iBhayibheli lonke uNkulunkulu udefend abampofu udefend intandane udefend abafelokazi udefend abahluphekayo uthi abangacharge interest engaphezulu kwaloko abantu abakuthathileyo uthi abaxolele uma kufika unyaka we7 okunyaka wejubilee izikweletu zabo zikhansel uNkulunkulu ujudge ukuthi noma kiwe emakhotha bangatrithwa abampofu ngendlela ecindezelayo bangacindezelwa amabophu why because beku-norm noma bekuyinto ejwayelekile ukuthi abacebileyo bacindezela abampofu so uJakobe uthatha leso senzo usibeka la uthi ngakwezomnotho abacebile ibona abalihluphayo ibona abacindezelayo abacebile balesinye isizathu esivezayo la isathu maqondana nezenkolo mawubheka kuverse number 7 akusibo yini abahlambalaza igama elihle enabizwa ngalo na abampofu noma abacebile bebengagcini nje ngokuthi bacindezela abazalwane ngakwezomnotho no but abacebile bekuyibona kade beletha inhlupho kubazalwane bekuyibona akade bethatha abazalwane bababambe babahudulele inkantolo bekuyibona kade bemangalela abazalwane bese babribe inkantolo ukuze zijezise abazalwane uthi abahlambalazi igama elingcwele nabizwa ngalo bebehlambalaza ngisho inkolo yobuKristu bekwenza kanjani ukuhlambalaza inkolo yobuKristu ngenza ukuthi uJakobe la ukhuluma ngesenzo la khona abacebile bebehlupha abazalwane ngenxa yokuthi bangabazalwane even leso senzo leso siuhlambalaza igama abazalwane ababizwa ngalo ngoba abazalwane basayiphileli baphila ngaphansi kwegama ababiza ngalo igama likaKristu Jesu so mabehlambalaza noma beshawa noma bethuka ngenxa yegama abakholelwa yilona then lokho kuhlambalaza igama kuhlambalaza abazalwane samkhumbula bazalwane uNkulunkulu ekhuluma noPawulu uthini kuSawule ebheke eDamaseko uthi Sawule ukuhluphela napha uSawule wayengahluphi uJesu wayehlupha abantu wayehlupha abazalwane but ngokuhlupha abazalwane wayehlupha uJesu Kristu qho but okwesibili ngenzeka ukuthi la baseliwe enkantolo ocebile sebribile ukuthi kuhlukunyezwe lona ohluphekayo bekufika lapha kuthiwa kuphi lo Jesu wena kufike blaspheme noma kuhlambalaza igama likaJesu esigcawini nasenkantolo but the point umpostoli uJakobe alivezayo la ukuthi laba abacebile bona behind enhluphekweni zabazalwane
ibona kade beletha suffering kubazalwane, ibona kade behlupha abazalwane. Then uma ke sefika ocebile emeni yabo bese siyamthatha kube uyena simnikeza indawo especial, sithathe lo mpofu kube uyena simnaka esimphatha kabi. Uthi uJakobe, it doesn't make sense. Actually ayiwenzi umqondo lo. uJakobe into ayinqabayo la kulama verses bazalwane akusibona ukuba kind kulabo abacelile, no. But into uJakobe ayinqabayo athi ayingenziwe ebandleni ukhetha uphathe kahle labo abacebile bese uphathe kabi labo abahluphekayo. uJakobe no, akumele ukuthi kwenzeke kanjalo ebandleni. Ebandleni akekho umuntu ekumele aphathwe kahle ngoba ecebile. Akekho umuntu amele aphathwe kahle ngoba ecebile. Abacebile bamukele ebandleni, uma besindiswa ibandla liyajabula, but abaphathwa kahle ngoba benemali, baphathwa kahle ngoba beyabazalwane. Amen. Sathi sesithathu uJakobe asivezela sona la, ukuhlukumeza laba abampofu uphathe kahle abacebile, lo sikubiza ukuthi ukucwasa, yaphikisana nombhalo. Verse number 8. Kepha uma niwugcina umthetho wobukhosi njengokumbhalo othi wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena, nenza kahle. Kepha uma niphethe abantu nenza isono, umthetho univeza obala njengezaphula mthetho. Umthetho univeza obala njengezaphula mthetho. Lesi sizathu sesithathu uNkulunkulu asibekayo kungani wrong ukucwasa. Kungani wrong ukucwasa? Ukucwasa wrong ngoba uphikisana nombhalo, uphikisana nezwi likaNkulunkulu, uphikisana nezwi likaNkulunkulu. Izathu esibona la bazalwane, awukwazi ukufana noNkulunkulu ube ukhetha abantu noma ucwasa. uNkulunkulu akacwasi umuntu, uNkulunkulu akabheki ngaphandle. Uma ucabanga kahle, usebenzisa umqondo wakho, usebenzisa ilogic, awukwazi ukucwasa abantu. This is a common sense. Ku-wrong ukucwasa. Awudingi ngisho ukuba umzalwane ukuze wazi ukuthi ku-wrong ukucwasa abantu. Ku-wrong ukubukela phansi laba abangenalutho, unake kakhulu laba abanotho. Ku-wrong. Udinga ukusebenzisa your common sense. But uma wenza izwi awukwazi ukucwasa. Isizathu sesithathu. Uma unaka izwi likaNkulunkulu, awukwazi ukwamzalwane okukholelwa izwi likaNkulunkulu owenza izwi likaNkulunkulu ocwasayo. Abazo uJakobe manje unyukela kwisigaba sesithathu engicabanga ukuthi isona sigaba befuna ukuya kusona. Uveza manje i-argument ebiblical. Abazo yes, i-common sense iyakuphika lokho, ukufana noNkulunkulu kuyakuphika lokho, but ngaphezu kwako konke kuphambene nezwi likaNkulunkulu. Anikwazi ukuzibiza ngabazalwane abagcina izwi likaNkulunkulu kodwa libe licwasa abanye abazalwane. This is now a biblical argument. Why is wrong ukucwasa abazalwane? Izwi likaNkulunkulu. Why is wrong ukucwasa abazalwane? I know ukuthi omunye umzalwane ufunda lamavesi ngathi bathi ngiyabona uJakobe uyakhuluma lapha ngimuzwe ethi izwi lithi ukhuluma ngomthetho. Yes, uJakobe ubiza izwi in the scripture in the New Testament uyibiza ngomthetho. Kukathathu actually kule ncwadi lapho uJakobe ebiza izwi ngomthetho. Ngikhombisa lezo ndawo abazalwane. Masabuyela nje kancane chapter number 1 verse number 22 kuya 25. uJakobe ubiza izwi likaNkulunkulu ngomthetho ophelele, ngomthetho ophelele, the perfect law. Siyakhumbula abazalwane ku verse number 22 ukuthi ubexhotha abazalwane ukuthi mababe ngabalenzayo izwi, bangabi ngabazwayo nje kuphela bezikhohlisa. Ekhuluma ngalokho, but uthini ku verse number 25? Yapha iloyo obukusisa kuphi? Emthethweni opheleleyo, umthetho wenkululeko nohlala kuyo, engesiyo nje ozwayo bese khohlwa kodwa engowenzayo umsebenzi, loyo ke uyakuba ngobusisiweyo ekwenzeni kwakhe. Right?
uJakobe kade ekhuluma ngokwenziwa kwezwi, bazalwane yenzani izwi lingabi njengabazwayo izwi, but uma sefika kuverse number 25 izwi likaNkulunkulu libiza ngomthetho opheleleyo. Kuchapter number 2 kuverse number 8 la sifunde khona izwi likaNkulunkulu libiza ngomthetho wobukhosi. This is the royal law, verse number 8. Kepha uma niwugcina umthetho wobukhosi njengokombhalo, izwi likaNkulunkulu libiza ngomthetho wobukhosi, the royal law. Kuchapter number 2 again kuverse number 12 izwi likaNkulunkulu libiza ngomthetho wenkululeko. Umthetho wenkululeko, verse number 12. Ngakho-ke khulumani kanjalo nenze kanjalo njengokufanele abakwehlulela ngomthetho wenkululeko. Even mobuyela back in chapter number 1 verse number 25 uphinda libize ngomthetho wenkululeko, uthi umthetho wenkululeko nohlala kuwo. Ababazi kule ncwadi uJakobe uthatha izwi likaNkulunkulu elifundiswa iNew Testament ulibiza ngomthetho. This is the law of God. But the question why uJakobe ebiza izwi likaNkulunkulu njenganomthetho? uJakobe ubiza izwi ngomthetho ngoba nalo izwi likaNkulunkulu malifundisa lidimanda noma liphoqelela abazalwane ukuthi baligcine. Izwi likaNkulunkulu aliyona imfundiso ekumele sithi masiyilalele sithi wow sasamnandi lesifundiso esifundiswayo. Izwi likaNkulunkulu behind it lidimanda obedience. So sithi uJakobe egcizelela ukuthi malenziwe izwi likaNkulunkulu. That's why engabizi nje izwi likaNkulunkulu ngesifundiso kodwa libiza ngomthetho, because ufuna ukugqama kulabazalwane laba ukuthi into ayidimandayo nento ayiphoqelelayo ukuthi mase sizwile sikwenze lokhu izwi likaNkulunkulu elisho. Tungabuza abazalwane, nisakhumbula yini ukuthi inhloso yokufunda ukwenza nani? Inhloso yokufunda akusikona ukuthika ibox and say ngifundile namhlanje. Inhloso yokufunda akusikona uaccumulate noma ukwandisa ulwazi lwezinto ezithile ukuthi ukuthi bengiyazi bengingayazi kodwa manje sengiyayazi. Akusikona ukueda kwiknowledge onayo ukuthi manje sengazi izinto ezingaka. Kodwa masikhuluma ngezwi likaNkulunkulu, inhloso ngqangi yokufunda izwi likaNkulunkulu ukulenza izwi likaNkulunkulu. Inhloso yokulalela intshumayelo nokuza size lafundwa khona izwi likaNkulunkulu ukuthi mase lifundisile izwi likaNkulunkulu lokho uNkulunkulu akushilo bese siyahamba siyokwenza njengalokho uNkulunkulu ekufundisile. Izwi likaNkulunkulu liwumthetho ngoba kumele ukuthi silifike. It's the law because we must obey it. Liwumthetho ngoba kumele siligcine. Masikhuluma ngezwi likaNkulunkulu ngendlela elifundiswa ngayo kwiNew Testament, liza ngey'tori ngama-parables kwiNew Testament, liyama-principles. Aliwona nje kuphela thus said the Lord, but uJakobe uyithatha yonke lento efundiswa yiNew Testament ngama-principles nama-stories nama-parables nayo yonke indlela iNew Testament efundiswa ngayo uthi this is the law of God. Mase lizwile izwi likaNkulunkulu kumele litshintshe indlela enenza ngayo, you must obey the word of God. But umbuzo umuphi umthetho? Imuphi lo mthetho uJakobe akhuluma ngayo? Hayi umthetho kaMose bazalwane. Verse number 8 ubiza ngomthetho wobukhosi. This is the royal law. Verse number 8 kepha uma niwugcina ini umthetho wobukhosi. This is the royal law. Uma niwugcina umthetho wobukhosi. Why uJakobe ubiza ngomthetho wobukhosi? Ubiza ngomthetho wobukhosi ngoba uvele enkosini, and inkosi uJakobe akhuluma ngayo la inkosi uJesu Christ. This is a royal law because this is the law of Christ. Umthetho kaJesu Kristu. Sazana ukuthi umthetho kaJesu Kristu. Because if you go back kancane ku verse number 7, akusibo yini abahlambalaza igama elihle labiza ngalo. Eliphi igama elihle sibizwa ngalo njengabazalwane? This is the name of Christ, right? Ilona kuphela igama elinikeziwe abantu ukuthi abantu bangasindiswa ngalo, igama likaBaba, igama likaKristu Jesu. Verse number 1 chapter number 2 bazalwane bami, ukholwa yinkosi yethu uJesu Kristu. Ubale Nkosi ekhulunywa ngayo uJesu Kristu. So izwi likaNkulunkulu uJakobe ulibiza ngomthetho kaKristu. Umthetho kaKristu lo onikezwe bonke abazalwane abasembusweni. Uma usindiswa abazalwane, you are entering in the kingdom.
ungena embusweni kwisiphiye la khona uJesu Kristu ebusa khona njengenkosi. Kulesiphiye noma kulombuso kaJesu Kristu kunemithetho yakhona abantu abakiwona umbuso ekumele ukuthi baphile ngawo. Le mithetho le imithetho egovernisha noma econtrol ama relationships, ilawula indlela abazalwane ekumele barelate ngazo kulombuso. Umbuso kaJesu Kristu. Ilakho uJesu Kristu ebusa khona njenganenkosi nomsindisi. Le mithetho uJakobe akhuluma ngayo imithetho lapho uJesu Kristu eyichaze kabusha imithetho ye-Old Testament, wayithatha wayinikeza incazelo njengalokho uNkulunkulu wayefunile ukuthi ibe nencazelo. These are laws of the kingdom. Imithetho yasembusweni. Imithetho enikezwe labo abanhliziyo zabo ziguquliwe. Siyakhumbula uJeremiah benoHezekiya, uJeremiah 31 noHezekiya 33 uthi mayekhuluma ngesivumelwano esisha sokusindisa uNkulunkulu ayosenza nabantu uthi ngiyokhipha inhliziyo yetshe leqinile engalamukeli izwi kaNkulunkulu, ngikunikeze inhliziyo yenyama, ngifake umoya wami ngaphakathi kunina bese nginenza ukuba niwagcina amazwi ami. Namazi le mithetho lesikhuluma ngayo imithetho yalabo, imithetho yalabo abaguquliwe, imithetho yalabo abanomoya kaNkulunkulu, imithetho yalabo abanikeza isimo esisha sokwenza intando kaNkulunkulu, imithetho yalabo abasembusweni. La khona uJesu Kristu eyinkosi khona. Amen. Let me tell you bazalwane. Makhulunywa ngama royal laws noma umthetho wasembusweni. Lo mthetho awukwazi ukugcina ungenabo ubudlelwane nenkosi yasembusweni. Ngiyakhumbula kwi-Old Testament ngasonke isikhathi makhulunywa uNkulunkulu uthi mina nginguNkulunkulu wangikhipha ezweni laseGibhithe bese kuyimanje ethi gcinani ningabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Why uNkulunkulu beziveza yena kuqala ukuthi mina nginobudlelwano nani, I am a covenant God, uNkulunkulu wesivumelwano kanye nani. Njengalo nginesivumelwano-ke kanye nani, gcinani imithetho yami. Even nale mithetho esikhuluma ngawo njengoba uJakobe ethi imithetho yasembusweni, we must firstly have the relationship noma kumele kuqala sibe nobudlelwano nenkosi yalombuso ngaphambi kokuba sigcine imithetho yalombuso. If ungenabo ubudlelwano nenkosi yalombuso ngeke uzukwazi ukugcina imithetho yalombuso. You know why sometimes amazwi kaNkulunkulu enzima? Why sometimes amazwi kaNkulunkulu ekuthukuthelisa ubone sengathi angimele uwenze amazwi kaNkulunkulu? Kunomzalwane nje ubebhalile la kuma socials ethi anike ngitsheleni nilabantu abakholwa kakhulu umthanda kanjani umakhelwane okuhluphayo makulokuthunja umakhelwane uyakuhlupha umthanda kanjani mina nje Nkosi yami ngeke ngize ngikwazi ukwenza. You know why ngiyakwazi ukwenza? You know why ngenandaba futhi uthi akakwazi ukwenza? Akanawo ubudlelwano nale Nkosi. Ukuze ube nendaba nokwenza kumele ube nobudlelwano nenkosi yalombuso. Njengoba uJakobe is getting even deeper. Actually uJakobe ureveala le nto ethi obani abasindisiwe obani abangasindiswanga. Laba abasindiswe ngempela sibabona kanjani? Sibabona ukuthi banendaba nemithetho yasembusweni. Why benendaba nemithetho yasembusweni? Ngoba banobudlelwano nale nkosi yalombuso. Banobudlelwano noJesu Kristu. Izwi likaNkulunkulu abalibuki njengamavesi. Izwi likaNkulunkulu abalibuki njengemithetho ebancisha ukwenza intando yabo. Izwi likaNkulunkulu balibuka njengoJesu Kristu inkosi yabo ekhuluma nabo. These are royal laws. uMateyu chapter number 5 bazalwane uJesu Kristu uhleli lapha mawafunda uMateyu chapter 5 kuya ku chapter number 7 ilapho inkosi yombuso uJesu Kristu inikeza ingcebo zayo laba abasembusweni banikeza imithetho yombuso. Kambe nje asivule bazalwane kancane uMateyu 5. Khona izinto engifisa ukukuvezela zona lapha Mateyu chapter number 5. Eqaleni nje kwenkulumo yakhe uJesu Kristu kunezinto ayivezayo maqondana nomthetho kuverse number 17. Verse number 17. Ningasho ukuthi ngizochitha umthetho nabaprofeti angizelanga ukuchitha kodwa ngizogcwalisa. A surprising verse. Angizelanga ukuchitha umthetho kodwa ngizonjani? Ngizogcwalisa. Kacabanga ukuthi ngizochitha. Bese chazayo kuverse number 18 ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuyowedlula izulu nomhlaba
kodwa kusoze kwadlula nalinye igama nesicashana sinye somthetho ukuze kufezeke konke. Meaning it will always apply. Lemthetho lenkhuluma ngayizohlezi apply. Then verse number 19 ngakho-ke oweqowodwa, meaning okenje waqhubeka eqinithetho oweqowodwa waleminyaka emincinyane afundise nabanye kanjalo uyawuthiwa omncinyane embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise loyo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Why? Ngokuba ngithi kini uma ukulunga kwenu kungadluli okwezazi imithetho nabaFarisi anisoze langena embusweni wezulu. Angisethi ngizochitha umthetho kodwa ngizogcwalisa umthetho. And then nayi indlela engizoba nayi perspective engifuna ukuthi nibe nawo maqondana nezomthetho. Angikwazi ukufundisa abanye ukuthi bangawugcini. Angikwazi futhi ukuwuphula umthetho. Futhi nizoba nokulunga nina okungcono kunaloko abaFarisi nababhala kade benabo. Ama you have a superior righteousness. Ukugcwalisa abazalwane uJesu Kristu akushola number 1 kusho ukulalela ngokuphelela umthetho. uJesu Kristu uzowenza umthetho. He is the fulfillment of the law because he will obey. Uzowenza wonke umthetho. Ukugcwalisa again umthetho kusho ukuchaza ukunikeza incazelo kuso. Chapter 5 kuya chapter number 7 uJesu Kristu uthatha yonke umthetho uyayithatha uyayichaza uyinikeza meaning uyinikeza understanding for abazalwane basembusweni and ubacharge ukuthi bayigcine umthetho. Matthew 5 kuya ku7 amazwi enkosi kubalandeli bakhe. Izakho uJesu Kristu uhleli unikeza i-charter yasembusweni, ubanikeza imigomo yasembusweni, ubatshela lo mbuso ufanishina kanjani. Mina nawe bazalwane namakholwa wonke nabazalwane bonke siphasi komthetho. But umthetho esiwona akusiwona umthetho kaMose, umthetho kaKristu Jesu, umthetho wobukhosi, umthetho wasembusweni. Iwona yonke umthetho uJesu Kristu ayithathile wayichaza wayinikeza the meaning, the new meaning in the kingdom. Wayinikeza the real meaning. Yona incazelo ngqo uNkulunkulu abeyimisile ngemithetho yakhe. uJakobe kulamavesi esiwafundile ubeka igunya, igunya akhuluma ngalo akusilona igunya lesiko. Akathi izinto kumele zenzeke kanje ngenqubo yesesikweni. Akabeki imbono yakhe. uJakobe ulanda labazalwane basengqo ezwini likaNkulunkulu. Ubanikeza iBhayibheli. Angimele abazalwane ntwasa abantu. Why ingamele ntwasa abantu? Ngoba izwi likaNkulunkulu lisho njalo. Ngoba umthetho oyizwi likaNkulunkulu, umthetho wasembusweni usho njalo. uJakobe uyahamba uya kwi-Old Testament uyocaphuna kwincwadi kaLeviticus chapter number 19 verse number 18. Ithini incwadi kaLeviticus? Awuyikuphindisa verse 18. Awuyekuba namagqubu nabantu bakini. Mase isummarize yonke le nto umbhali kaLeviticus uthi kodwa uyothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena ngingusumakathi. uJakobe uthatha exactly lawo mazwi lawo. Angikwazi ukucwasa. Why ngingakwazi ukucwasa? Because izwi likaNkulunkulu lisho njalo. Ngoba Old Testament ne New Testament izwi likaNkulunkulu lithi wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena ngingusumakathi. 2 Timothy chapter number 3 verse 16. Yonke imbhalo iphefumulelwe uNkulunkulu ilungele ukulungisa ukuyala ukusola uqondise kulungele ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelelisele yonke imisebenzi emihle. uJakobe uthatha ngqo embhalweni ukhuthaza labazalwane angimele ntwasi. Why ngamele ntwasi? Because izwi likaNkulunkulu lisho njalo. Izwi likaNkulunkulu lisho njalo. Nali igama aqala ngalo masingabheka lapho chapter number 2. Chapter number 2 verse 8. Bese sinake la mazwi uJakobe aveza lapha ekuqaleni uthi kepha uma niwugcina. Ukhuluma ngani mayikhuluma kanjani iqala ngala mazwi la uma niwugcina. Mina uma ngempela ninenhloso yokugcina umthetho kaNkulunkulu. Uma ninenhloso ngempela yokulenza izwi likaNkulunkulu.
Izilapho uJakobe wehlukanisa ukulalela nje izwi likaNkulunkulu nokulalela ngokweqiniso izwi likaNkulunkulu. Uhlukanisa ukulalela kweqiniso nokukhonza ngomlomo ukuthi nje mina ngiyakhonza uma ligcina ngempela umthetho kaNkulunkulu, uma ligcina izwi likaNkulunkulu. Yena kumele sigcine. Verse number 8. Uma ligcina umthetho wobukhosi njengokombhalo othi wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Nawo umthetho kaNkulunkulu uJakobe abanikeza wona noma bakhumbuza wona, umthetho wokuthanda. Umthetho wokuthanda njengoNkulunkulu. Lo thando uJakobe akhuluma ngalo uthando lokuzidela, uthando lokuzinikela, uthando olusebenzayo. Uma ngempela abazalwane nithanda njengoNkulunkulu. Sithanda njengoNkulunkulu. Abazalwane babizela uthandweni langempela. 1 John chapter number 4. Singavula khona abazalwane. 1 John chapter number 4. Verse number 7 ke verse number 11 ubathandekayo kumele sithandane. Why kumele sithandane? Ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu. Mina lothando lolabazalwane kumele bathande ngalo abanye abazalwane, uthando oluvela kuNkulunkulu. Bese bonke abanothando bazelwe uNkulunkulu. Mina sikwazi kanjani ukubona abantu ababazalwane ngempela? Sibabona ngokuthi babe nothando, and uthando abanalo uthando lukaNkulunkulu. Verse number 8, ongathandiyo akamazi uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu luthando. Mina umzalwane ongademonstrate uthando akasiyena umzalwane. Verse number 10, uthando lukulokhu akusiko ukuthi thina samthanda uNkulunkulu, kodwa yena wasithanda thina wathumela indodana yakhe ibe inhlawulo ngezono zethu. Bathandekayo, uNkulunkulu asithanda kanjalo, nathi simele ukuthanda kanjalo. Eyiphi indlela ekumele sithande ngayo? Indlela efana nendlela uNkulunkulu asithande ngayo. Sithande kanjalo uNkulunkulu? Unikeleke indodana yakho uKristu Jesu. Mina ngilothando uJakobe asivezela lona, uthando oluzinikelayo, uthando oluzigelayo, uthando olusebenzayo. We must have practical works kubazalwane. Kumele sikhombise uthando, hayi nje kuphela ngokukhuluma, hayi nge-attitude, kodwa uthando ekumele sikhombise ngezenzo kwabanye abazalwane. But uJakobe ayigcini nje ngokuthi thandani, uthi thandani umakhelwane. Thandani umakhelwane. AbaFarisi bake bazama ukuyibalekela lento kamakhelwane, bazibabuza umbuzo. Ubani umakhelwane? Because they wanted, noma babefuna ukuqasha ukuthi hayi mina lapho baseduze kwami eKristu ngiyazama ukubathanda. So babuza uJesu Kristu ubani umakhelwane? You remember umfanekiso womSamaria olungileyo, umfanekiso osivezela ukuthi ubani umakhelwane. And i-conclusion uJesu Kristu ayinikeza ukuthi umakhelwane iwona wonke umuntu ohlangana naye empilweni. Yena wonke umuntu ohlangana naye empilweni. Umakhelwane abantu osebenza nabo, noma bayiphatha kahle noma bayiphathi. Umakhelwane umndeni wakho, ila uvuka khona, ila ubuya khona, uyolala khona. Ibona abantu abomakhelwane okuqala. Umakhelwane abangani bakho, abantu okhonza nabo. Umakhelwane abantu ngisho ukhuluma nabo kwi-social network. Yabona abantu ongabazi osuhamba uyobhala kwi-post yakho, umakhelwane, usukaNkulunkulu umakhelwane. Umakhelwane ibona bonke abantu ohlangana nabo. Lo muntu lo ozohlala naye basubuyela ekhaya eTexini, umakhelwane wakho, Bible lithi umakhelwane wakho. So basically, izwi likaNkulunkulu kumele lithi wothanda umakhelwane, lisho ukuthanda bonke abantu ngothando uNkulunkulu akuthande ngalo. Sacrificial love, uthando lokuzidela, uthando lokuzinikela, uthando olungenambandela, uthando olusebenzayo. Ilona uthando kumele sithande ngalo bonke abantu. Wothanda umakhelwane wakho. Bese lithi njengalokhu uzithanda wena. Nayi example. Wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Ama-charismatic alithatha-ke lephathe njengalokhu uzithanda wena. Bayisebenzisa ukuthi hayi kumele siyithande nje ngoba ungamthanda kanjani umuntu ungayithandi wena. No. Izwi likaNkulunkulu alifundisi ukuthi kumele uyithande wena. Seliyasuma vele ukuthi vele uyayithanda. Vele we are self-focused njengabantu, siyinaka thina, siyithanda thina, but izwi likaNkulunkulu lisichanela noma lisikhomanda, lisiyala ukuthi le ndlela esiyithanda ngayo-ke thina, esivele siyithande ngayo, sithande ngayo abanye abantu. Uthanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda. Njengalokhu uzithanda. But why uJakobe ethathe lo mthetho?
Why uJakobe ethathe lo mthetho lo? Lo mthetho bazalwane esufunda la umthetho owodwa kodwa ogcwalisa yonke eminye imithetho. Umyalo owodwa othi mawuwenzile kube sengazi ukuthi uyenzile yonke eminye imiyalo. Umyalo esingathi masuchaza sithi umyalo ohlanganisa izwi likaNkulunkulu ndawonye. Izwi likaNkulunkulu lihlangene kulo myalo wodwa. That's why sithi uJakobe into ayifundisayo ufundisa ukuthi ukucwasa abazalwane ebandleni kuphambene nesifundiso sezwi likaNkulunkulu. And mayikhuluma ngesifundiso sezwi likaNkulunkulu uthatha umyalo wodwa ukuthanda umakhelwane and uthi lo myalo lo uyisibonelo uyikona konke okushiwo umthetho wobukhosi. Umthetho wasebukhosini ungawuhlanganisa ngegama elilodwa wothanda umakhelwane wakho. Abanye mabechaza lamazwi lawo bathi ukuthanda umakhelwane kuwomunye wemithetho yasebukhosini. No, akusiyona omunye wemithetho yasebukhosini, umthetho wasebukhosini. Umthetho wasebukhosini ungawuhlanganisa ngegama elilodwa wothanda umakhelwane wakho. Iwona wonke umthetho, uyisifinyezo sayo yonke imithetho, uyigoqa ndawonye, uyihlanganisa ngabhande linye. Ma uyigoqa yonke imithetho yasebukhosini wothanda umakhelwane wakho. Actually, Apostle Paul uyibeka kanjalo kuRoma chapter number 13 verse 8. Ningabi nacala la noma yini kunoma ngubani, kodwa lokuthandana. Why? Ngokuba othanda omunye ugcwalisile umthetho. Othanda umakhelwane kufanele ukuthi usenze yonke into. Alright? Verse number 9. Lokhu ukuthi ungaphindi, ungabulali, ungafisi, ungeli, ungaqhubeka kuloko ibalile. Kodwa ufingwe kulelizwe lithi wothanda umakhelwane njengalokhu usithandayo. Amen. You can take the wrong routes and count them, or you can take the short one and say wothanda umakhelwane. Kama usumphosa Paul mawenze lokho kufanele ukuthi usukwenze konke. Why? Verse number 10. Uthanda kwazi ukwenza okubi kumakhelwane. Ngakho ke uthando lungugcwaliseka komthetho. Why uthanda umakhelwane kuyiwona wonke umthetho? Why uthanda umakhelwane kuMateyu, uJohane, uJakobe, uKolose, kuyiwona wonke ama-verses? Because othanda umakhelwane akakwazi ukwenza okubi kumakhelwane. Indoda ethanda umakhelwane iyamthanda ubani. Mina ngayidinga uyofunda izwe lithanda ubani because uthanda umakhelwane. Iparent ethanda umakhelwane iyababekezelela abantwana babo. Abazalwane abathanda umakhelwane baphatha kahle abanye abazalwane. Abantu abathanda umakhelwane baziphatha kahle emsebenzini, bathobela ama-bosses abo, benza kahle umsebenzi wabo ngokufanele. Abahlebana abazalwane abathanda umakhelwane. Now, you can take the long routes, siwafundise wonke ama-principles of the New Testament, or we can take the shorter one and say, wothanda umakhelwane. Wothanda umakhelwane. Even in Galatia chapter number 5, you know abazalwane yini abenze uncwadi wabaseGalatia. Uncwadi yabaseGalatia uMapostle Paul ubethi uma abazalwane sebesindisiwa kumele bagcine umthetho, baphoqelelwe ukusoka nokwenza yonke imithetho. But uma umuntu elalele ngazi ukuthi ufundisa abazalwane ukudla isono. Then uMapostle Paul uthi no, chapter number 5, awufundisa abazalwane ukudla isono. Why? Abazalwane banomoya ongcwele, and umoya ongcwele ugenerate uthando enhliziyweni zabo, and abazalwane uma benothando nebakwazi ukuphula umthetho wakho. Esho uMapostle Paul uthi angibafundisi ukudla isono, kodwa le ndlela engibafundisa ngayo iyona ngempela ebenza bawugcina umthetho, ngoba banomoya ongcwele. Umoya ongcwele ubafundisa ukuthanda abanye abazalwane. Ngakho-ke njengoba sebethanda abanye abazalwane ngeke bakwazi ukuphula umthetho wakho. Wothanda umakhelwane. Yiwo bazalwane umthetho omkhulu. Yiwo umthetho omkhulu. Yakhumbula kuMateyu chapter number 22 verse number 37, ababhali abaFarisi, ama-lawyers afika uJesu Kristu ezama ukumtrika. Yimuphi umthetho omkhulu? Yimuphi umthetho obalulekile? Verse 37 uJesu wathi wethanda uNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho. Meaning wothanda uNkosi uNkulunkulu wakho ngoqobo lwakho, ngawo wonke ama-faculties omzimba wakho, ingqondo yakho, umoya wakho, inyama yakho, ngoqobo lwakho. Wothanda uNkulunkulu ngako konke kwakho. Yilowo myalo omkhulu wokuqala. Owesibili ofana naloyo, the one that is like that,
uthi uthanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Kuleyo miyalo yombili kubambelela umthetho wonke nemfundiso yonke yabaprofeti. Wow. Ukhona imiyalo ewu-2 ongathi uma ubambe yona kube sekazi ukuthi i-Old Testament ihlangene ndawonye yonke, i-New Testament ihlangene ndawonye yonke. Kule miyalo yombili kuhlangene yonke umthetho. But kusho ukuthi lo ofana nalowo, le gama elithi ofana nalowo lisho ukuthi le mithetho yo-2 iyafana noma iyachazana yo-2. Awukwazi ukuthanda uNkulunkulu ungamthandi umakhelwane. Awukwazi ukuthanda umakhelwane ungamthandi uNkulunkulu. Mina ngilezi zinto zombili aziseparatheki. Izinto ongakwazi ukuzenza separate. That's why uJohane mayikhuluma ngawo uthi akekho ngathi uthanda uNkulunkulu kodwa ezonda umuntu ambonayo, umuntu nje lwambona. Amazi lemiyalo yo-2 iyachaza umyalo lo omkhulu, umyalo lo ophakeme, umyalo lo ohlanganisa yonke eminye imiyalo. I-New Testament yonke ihlanganiswe yonke kusuka kuma-gospel kuze kufika kwincwadi yesambulo iya-unpack isifundisa ukuthi kubukeka kanjani ukuthanda umakhelwane, kodwa ukuthanda umakhelwane isamari yonke. Isamari yonke. uMateyu chapter number 19 kunendoda, just making an example, kunendoda efika kuJesu, mayifika kuJesu Kristu ithi ngingenzani ukuthi ukuba ngidlipa lo mbuso ongunaphakade na. uJesu Kristu hamba ugcine imiyalo. Le ndoda ithi hayi no, imiyalo ngiyigcinile kusuka sekuzalelwa kwami, ngisasalelwe yini na? uJesu Kristu dayisa konke na. Uphaba mpofu. Uma usukwenzile lokho uzungilandela. Le ndoda ithi iBhayibheli yabuyela emuva idabukile ngoba yayikathini engcebeni. Le ndoda yafeyila yahluleka wona myalo ophelelisa yonke eminye imiyalo. uJesu Kristu wayinikeza umyalo ophelelisa yonke eminye imiyalo. Uma ufuna ukuba ngolungile kimi, uma ufuna ukuba perfect, if ufuna ukuba holy, if ufuna ungabi nacala nabala kumina, hamba uthanda umakhelwane. Fana kwanele na ukuthanda umakhelwane, masukwenzile ukuthanda umakhelwane, izungilandela ungithobele njenganenkosi. Mina ngimoke wenza lezi zinto ezu-2 uyenze yonke into ekumele ukuthi uyenze. Ukulandela uJesu Kristu, ukudela impilo yakho, uthanda abanye abantu, iwona myalo ongaphezulu kwayo yonke eminye imiyalo. That's why abazalwane sithi isamari yegospel ukuthi phezulu uNkulunkulu bese kuba abanye abantu bese kuba wena ekugcineni. But isamari yokuphila ngokwalelizwe uwena phezulu abanye abantu bese kuba uNkulunkulu ekugcineni. But igospel iyakushintsha konke lokho. Uma umzalwane wangempela uzidedicate noma uzinikele ekuthandeni abanye abantu, usacrifice impilo yakho ngabanye abantu, uthanda uNkulunkulu, wanelile ngalokho. Wanelile ngalokho. Kuleviticus njengoba sifundile ku chapter 19, uMoses ubeyibala zonke izinto, ungabulali, ungebi, ungaphingi, ebala yonke imithetho. Mase kufika kuverse number 19 uyigoqa ngegama elilodwa, wothanda umakhelwane njengalokhu uzithanda. Wothanda umakhelwane njengalokhu uzithanda. Ukwenza lo myalo kuwuphawu lokukhona. Yes, asindiswa ngokwenza lo myalo. We fall short. That's why iBhayibheli lithi uJesu Kristu uyena osigcinele wonke umyalo kaNkulunkulu ukuze masikholwa uJesu silungisiswe phambi kaNkulunkulu. Ithemba lethu alikho kumsebenzi yethu. Ithemba lethu likuJesu Kristu oyigcine yonke le myalo. But ukuba umzalwane kuwumuva, kuwuhamba kule direction, ukwenza intando kaNkulunkulu. Uma ugcina lamazwi uyayiprove ukuthi umzalwane, kodwa uma ungawagcini lamazwi uyibonakalisa wena ukuthi akusiyena umzalwane. Kuverse number 8 uJakobe uthi lapha egcineni, wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena, bese ethi nenza kahle. Uma nenza lezi zinto nenza kahle. Uba ekunenza kahle uNkulunkulu unqobo. Ma wenza lezi zinto unqobo uNkulunkulu. It's like amazwi kaMateyu chapter number 25 verse 21, well done faithful servant. Ma wenza lo myalo lo uNkulunkulu esezulwini uthi mayibuka athi wenza kahle. Wenza kahle, well done faithful servant. Ukhetha abazalwane akugcini lo myalo okuthanda abantu. Ukucwasana, ukucwasa abampofu, ukuthanda kakhulu laba abacebile, ukulalela abantu ngokwale kwabayikona ngaphandle, akugcini lo myalo. Akugcini lo myalo. In fact, uverse number 9 no verse number 10 uthi ukwenza ube irebel,
ukwenza ube isaphula mthetho. Leli gama leli elisetshenzisiwe lapha kuverse number 9 uthi kepha uma nikhetha abantu nenza isono okokuqala you are sinning. If bazalwane ula and umzalwane obuka abantu ngengaphandle bese ucwasa abanye abantu you are sinning. Nenza isono phambi kaNkulunkulu. Kuyisono ukwenza kanjalo baragcina nje ngokuba isono umthetho univeza obala njengezaphula mthetho. La gama elithi izaphula mthetho lithi niyama rebels, you are rebelling, you are rebellious, you are rebels. Ngama nizaphula mthetho niyawuphula umthetho kaNkulunkulu. Manenza lokho niyawuphula umthetho kaNkulunkulu. So lesona kusona isono esincane, isono esikhulu lesi, siwukwenza isono, siwuphula umthetho kaNkulunkulu, siwuphila urebella, wenza okuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Kuverse number 10, why niyama rebels maneqala umthetho? Ngokuba ogcina wonke umthetho kodwa qhubeka kodwa unecala kuyona yonke. Why? Ogcina wonke umthetho aqhubeka wodwa enecala kuyona. Verse number 11, ngokuba loyo wathi ungaphingi wathi futhi ungabulali. Uma ke ungaphingi kodwa ubulala uyesephula umthetho. You are a rebel. Mawugcina yonke umthetho uthandaze esontweni uworship ufasta kodwa ucwasa abanye abazalwane. You are a rebel. Why? Because othe worshipa wathi shumayela wathi yenza yonke uphinde wathi ungangcwasi umakhelwane. So mawucwasa umakhelwane bese yenza yonke leminye imithetho. You are a rebel. Ngidalelo gama because I think it's the strongest word. Lele elithi isaphula mthetho ngana lisho kahle ngendlela eselisho ngayo. Actually we are rebellious. Umuntu oweqa umthetho kaNkulunkulu, umuntu ophambana nentando kaNkulunkulu lento esho uNkulunkulu. Uyisaphula mthetho. Uyisaphula mthetho ume phambi kaNkulunkulu njengesaphula mthetho. That I know abanye abazalwane they can say I can take risk. Actually ngeke nje ngisakwazi ukuyiyeka lento. It's a habit. I can take risk ukuthi ngibe isaphula mthetho. Guess what? Verse number 12, ngakho ke khulumani kanjalo nenze kanjalo njengokufanele abawehlulelwa ngomthetho wenkululeko. You will be judged. If uqhubeka kwenza lesisono lesi, you are standing before a judgment kaNkulunkulu. And ayikho namhlanje ayikho kusasa, it is in the future you will stand uyoma phambi kaNkulunkulu wahlulelwe ngalesisono phambi kaNkulunkulu. Why? Verse number 13, ngokuba ukwehlulela akuyakuba nesihawu kuloyo ongabi nesihawu. Isihawu siyakunqoba phezu kokwahlulela. Uma iphatha abantu ngendlela engenasihawu bona, ningabahawukeli abantu abahluphekayo nokwahlulela kaNkulunkulu ngeke kube nesihawu. You know abazalwane, akubona bonke abantu abahluphekayo abangamavila. Akubona bonke abahluphekayo abangacabangi. Akubona abantu bonke abahluphekayo abangathathi inqumo right. Le judgment engaphakathi enhlizweni ethi bahlupheka ngoba they are lazy, bamavila ukuthi bamavila abafuna ukucabanga, abafuna ukusebenzisa ingqondo yabo, abafuna ukwenza ukuthi is the same judgment uNkulunkulu azoyibeka kuwena mhla ekwahlulela ngejudgment. Because you are insensitive, awuzwelani nabantu abahluphekayo. Esikhundleni sokuzwelana nabo, you pose ama-judgment angenamusa kwabahluphekayo. Ngosuku lokwahlulela nawe uNkulunkulu yokumisa phambi kwakhe akwahlulele ngendlela engenamusa phambi kwakhe. We need to be gracious kwabahluphekile. Abanye abantu ngempela abahlupheka genuine bayifuna imisebenzi abayithola. Bebengazalwanga kuma-families abengabaseyikoleni njengoba ngenaniyile eyikoleni. Bakhuleka nzima, bazamile kodwa bahlulele. Kamazi uNkulunkulu uyaku-understanda lo. That's why ethi umelana nompofu umelana nami because uNkulunkulu uzibiza ngoNkulunkulu wabahluphekayo. uNkulunkulu uyaku-understanda lokuthi kukhona abantu abazame yonke into kodwa bangakwazi ukuphumelela elifeni. Esikhundleni sokubajaja nokubahlulela nokubahashi kubona ukuthi uNkulunkulu masizwelane nabo singabahluleli. Izwi kaNkulunkulu isinikeza izizathu kungani ukucwasa kuyisono esibi esona esabekayo. Ngoba kuphambene nendlela uNkulunkulu akhetha ngayo. uNkulunkulu akakhethi ngobheke ngaphandle kodwa ubheke ngaphakathi. Kumelene nothando lwabazalwane nezwi kaNkulunkulu. Izwi kaNkulunkulu lihlanganiswe emthethweni owodwa. Uthanda umakhelwane wakho
njengalokhu sithanda. Responsibility yethu njengebandla uthanda umakhelwane. And nabo abahluphekayo bawumakhelwane thina. Uthanda umakhelwane sibe gracious kubona. La kumele sibasize khona, sibasize khona. Sijwayelane nabo, sizwane nabo, sifonelane nabo, sakho ubudlelwane nabo. Ngoba sicebe sonke phambi kaNkulunkulu uceba ukuthi asinikeze. Amen. Let's